Kanti ke mbukeliwe Makhiwa TV njengoba sila kwingezo yamabhinca kuyiphinifa day kusuku noma kanjani ke labantu besimame namhlanje yabona bafaka amaphinifa bese inkunzi ke la noma kanjani ke ubahubhe kade lokho ibahubha lapha ne stage uyazi ke ihlezi bahubha sizohlala nomdlala njalo bahubhe asikubele phinde sikwamukele kwiMakhiwa TV. Imini ubahubhe kukamnumzana bosibona bafaka amazaba nayisadle kwakona usuka nini yakabo ninkinga baqulu ngoba niyabulala nibulanzini bulala ngisho bangenacala sanibonani nina ngithi kina nonke ngitsanibonani ngake nje isilimo awusuka madoda njengoba usuyizweleke insizwa bahubhe mhlanje inomdlandla mhlawumbe lo mdlandla omngaka mfowethu uqhamukapi lo mdlandla ohlala unawo. Hayi bhuti omdala uyazi ukuthi into mawuzalelwe yona noma mawuyembethe akasikhumbulweni manje ukuthi simbetheni ngokubona izinto zezonakala nje sikhohlwa esingimbethe sinako kwabanye bakhona abantu abangaphezulu kwami ngezinga abanayo yonke into kodwa abanaka into zabo nami ubona ngila ngikhona nje nganaka ukuthi ngifumbetheni wena ingakho ngine energy ukuziphela nje akhophilisa akho drugs akho tshwala ile nto ukuthi kunento eyayilana fumbethe wazalwa ngase ngikwazi ukuyinaka sesiphetha nje mfowethu nangu bahubhe bemcela impinda mfowethu omama osisi kanjalo no ngokwahlukahlukana njengoba kungosuku lwabo nje namhlanje abantu besimame bamcela impinda nakho kuthiwa uchamele efrijini. Hayi mfowethu kuthi angithi mina thanda abantu ungabenzi izilima thanda abantu mfowethu uma uthanda abantu uzobona bazoyisense inhliziyo yakho bazokuthanda back nami lokho kwenzakalayo angikho kodwa nginento ethi ngoba abantu ngiyazi ukuthi ngibathanda ngokweqiniso nami ke sengivuna lezo zithelo wena ngeke ufune impinda mawusanenzondo awuqala uzibheke nawe ukuthi kambe ubathanda ngempela labantu noma ubathanda ngoba kukhona okufunayo ilapho nje mfowethu isuka kanjani le ngoma le ethi uchamele efrijini kwenzakalani ukuchazela umuntu ongazi kabanzi ngale ngoma ethi uchamele efrijini sengikudedela uhamba empeleni mfethu leya ngoma ngiyayala uyazi ukuthi uma sowuphuzile ziningi izinto ozenza thola ukuthi utshelwa abantu ngakusasa ukuthi kade sowenza ukuthi uma nje ngempela wena unefriji elikhulu elingangomnyango uma sowuphuze ngempela umnyango nefriji into efanayo and emnyango kumakhaza njengokumakhaza nje emnyango nasefrijini kumakhaza kusho ukuthi maka wakhecha ngempela ukubona kuleka no ngiyayala ukuthi abantu noma ngabe siyajabula abafowethu sehlise ungaphuzi ukuzokweqa uzugcina ungabusabona la uhamba khona kahle ngangicama ukusho lonto ukuthi asijabule kodwa siyibheke no sesivala nje bahubha abantu bakuthola kanjani einkundleni zokuxhumana mfethu ngiyatholakala einkundleni zokuxhumana kakhulukazi kune-page lami lapha bahubhe SA ngicela abantu bangene khona ngiyatholakala noma ngiyemningi kodwa ngiyatholakala and ngiyatholakala na TikTok bahubhe 2 ungene lapho ungidm sixoxe bese kubuthi ke ngitholakala nasenambeni yami ke nginenamba nje yami eqonda ngqo mina ngitholakala yona ethi 076 651 3351 seyobhala escreenini ke 076 651 3351 kubona bonke omama ngithi Happy Women's Day bafowethu siyanithanda kakhulu nisithandeni nani nathi siyanithanda so ninakekela ningasinqishi bantu abami ningasinqishi leyo nto ningasinqishi yakhe siyabonga.